Yo, what's good with this boy Melo Shazan and I'm back with another video. I am here with guys, we are operating Srita Facebook hands. See our rate. Yeah, this is a guy manje guys. Yeah. Lumntana lo ngamnika ngaphi? Ngamrita atsof send lumntana lo ngamrita ngaphi? 5 1 Kana lento ngifuna intombazanini. Okay. Mina guys ngimrata 6.5. Ngoba kwenze njalo. Yabo muhle kona. Singasho ukuthi muhle. Kodwa kunye ngathi akukho. All right. Angisho kabi. Ayikho indaba yakhe. Ya nangumunye. Ya nangumunye. Lona umrate out of I handa pa. Okay, yeah. Ukhasana nale guy 8 intwana. 8, yeah. 8 because in kutsibuka ngito. Yo. Ivele mina ngikaya naye. Ngoba kwenze njani wena umnikazi u9? Mina ngimgaya u9. Okay. Ya mfethu yabo. Siphoyini mfethu. Angitona. All right, okay. Ya, idona ngimgaya u9 lona mfethu. Thi. Kana lona. Okay. Ya. Umunye ke ntwana. Ay. Nganya wethu lona nje ngizomnikeza 6.5. Yo. Kwe. Mina ngikho 7.5. Okay. Akufani yabo ubuso mfethu. Ya naso isithombe sakhe ke namuye ke 7.5 mile lapho. 6.5 kahle kahle. Ngazo 7 uyaphi. Guys. Oh. I'm not very lumganga umrita asofana. Mfethu bona mfethu ihlathi ngathi mfethu ngathi ibhowa mfethu ayi. Yo. Ngeke tana. 4. Ayi, ufailile test. Okay naku ngasayifutha 4 bafo 4. Oh, mide lapho. ayivele mina lo guys ngamnika 6.5. 6.5. Shothi asinayo itishi efanayo. Yeah. Ya, lona umrate asofani. 3. Ha! 3. Yeah. Akana lento engiyifuna ntwana. Hayi mina vele 5. Anginako kunini. Ya. Yo. Lona Kwe. lona umnika Skip. Amara mreto. Hayi okay, athi singamrate ngoba kuzoba ngasikabi manje. Oze basivulela icala. Kana lobo mfethu. Icala vele. Okay, lona ntwana mina ngamnyeza
Ya, lo umrate ngakhi? Yena mana nomzimba. Hayi, asiyeke nje ngoba vele yabo. U6. Hayi, mina nje ngimcela ukumnikeza u5. Hayi. 5. Okay, nangu-ke. Uqina guys, uqina. Hayi ukugcina. Lona umrate ngakhi? Because mfethu kunayo intombi mfethu. Umrate ngakhi? Asisho ukuthi unayo intombi noma una. Hayi. Guys, it's a whole color mime. 9.5. 9.8. I mean, give me it's a 10. It's a 10, 9.8. guys. I know 10. It's a 10. Yeah, okay. Kanti bafasiceda nini bafu? Relax about it. Okay. Lona ungumrate ngakhi? Yeah, I mean, guys, asingicale ngimrate mos. Hayi vese fale. Yeah, athi ngimrate mos. Guys, lo ngimnika 7.5. 7.5. 8.2. Reason. Hayi, yena Okay. ukuthi nje Uyajoleka yini? Ya yena ayi. Kahle nje nkosami. Okay. Three bafu. 3 masayidini 3. Okay. Guys, please subscribe. If you watch a video, subscribe, guys. Guys, please don't forget to like and subscribe. Because nasiba guys sifuna ukufana nabanye abantwana. Sifuna ukuba nathi nama. Ni content isiyenzela ni. Wow. Mani. Ile nje guys ngichubeke ngisolo nisupporta. Hayi, bafu 8. 8.7. Masimveze. Hayi 8.7 bafu 8.7. Okay, ungamjola yini? What if intombi ngambona le video bafu? Ntombi yakhe nithi siyarate guys. Into esuka ku. Okay, yeah, ngamrate. Ngathi naye bafu. Okay, guys, Elona ungamrate ngakhi? Yeah. Okay, hayi. Akive solid. Yeah, lona ungamrate ngakhi lo? Bafu. Ngamnikeza nje u5 umuhle. Ayi no 5 ngathi. Ayi 5 ayi. U5. Yeah. Okay, mina guys ngamnika u8 vele. Yeah. Elona ungamrate ngakhi lo? Bafu. Bafu. Lona nje ngamnikeza u4. Ayi. Indlela agcoka ngayo. Ayish. Okay, nasenathi ithi asisakubala uqoko. Ungamrate ngakhi? Yeah. Mhlambe ke u8 ke. U8.
vona mina vele ngamnika una awuthi kahle ngamnika no train uyawudeserve vele mina kimi uyawudeserve angazi kuye imvelo uyawudeserve ukuthi sisasu lapho mfethu lona ungamrate ngaphi bafo lona ungamrate ngaphi yini manje ngathi usungifakela ama-China bafo ungamrate ngaphi bafo mina nje lona mina 7.5 bafo okay mina guys ngamnika u6 yeah ngamnika u6 guys nama niphinde futhi sanicela niphinde futhi guys like and subscribe guys sanicela nathi sifuna ukufana nabanye abantwana yeah yo umrate ngaka 8 bafo 8 okay wena siqale ukubuza na ama-crush akho okay ama-crush akho umuntu onjani nje i-crush yakho umuntu nje ufuna wena nje umuntu number 1 okay umuntu ofana netiye elifakwe ibisi number 1 that's a bar number 2 umuntu yabo bafo yangizona yeah number 3 umuntu ohloniphayo bafo okay mina lo guys ngamnika ngona 8 yabo ubuso vele qinisa ivasi lapho vele mama qinisa ivasi lapho uzoba right empilweni what a wow yes 5 bafo sesingamvezi 5 bafo skin color sakhe singqazi yeah sombe mara ay guys comment down if mina na isingafanelana yeah ayikona muhle mfana alivele mina singimrate mina ngigive 10 ay 9 bafo 10 I deserve 9 10 I deserve 10 I deserve 10 I deserve 10 hi bam guys maras umthona yeah bafo sayiphi malapho mama ithanga kilona hayi bafo lo 3 awu 3 bafo muzo itakbuzi hayi okekile we bafo sengibuze wena ke manje bafo sezingawe ke manje lona nje kuwena bafo uyangizwa bafo yeah uwena ungamneza ungakhi lo uzotshengisa yena manje lo bafo la 10 oy hot ke 10 hot yeah lona isithombe sakhe sasekini alona guys it's a 10 alright it's a 10 bese kuthi no why lawa muhle alright bafo guys mina i-crush yami yabo umuntu noma ngabe isilenda nje yabona akheke nje abesu hi akheke yeah thank you for watching guys please don't forget to like and subscribe bafo guys sicela intshela nabanye guys intshela nabanye this year
Uma 100k hayi mara noma 100k sesingangifikisiwe mara nje yathemba December ngizongifikisa kiyo. Sabonga guys, thank you for watching. Ngicela ukuthi